Hello, Amanda. Yeah, huh? Kaya, I'm on top of it. Speaking to Sandra, calling you from Borough. Just saying this is Sandra speaking from Borough. Yes, the reason why I'm calling you, sir, is because we've been trying to assist you and clearing the tension with that from right? So we'll check it out for free. You analyze it for free. You see it for free. Ay, bo. Ang swanga kasi. Ang sazi. Somebody guys ninjani, it's me again, Ayandra. Guys, ngisadela nabantu abakoTech Review. Ngisadela na ay wanyimo ngisadela nabantu abakoTech Review. Ngisadela nabantu abablacklistile. Ngisadela nabantu abano-DNC. Ngisadela nabantu abano-Nimbo. Muzenza ukuthi uyadecline, awazi udeclineiswa yini, please inbox me. Sikwazi ukuthi sikhulume kwaThaphu and then ngikwazi ukunika inamba yami so that sikwazi ukucheckela ukuthi ngabe kwenzakala ngaphansi kwegama lakho. Okay, guys. Phumani ko-Date Review, phumani kuma-blacklisted, phumani ko-DMC, ingadecline ngikhona. Okay. Muza nenkinga kanjalo inbox. Kwenzeke kanje. Ubena Date Review yes. I'm sorry for the review. Okay, the one that was not. It's never said that the small for the one judgment. What's in a mark like high. So, have some bambel back. Yebo sawubona. Sinamanga ukuthi so judgment. Yaphila njani? Usifuna phinda khona. Hayi ke sasi. Koma Baraka Group Company baba. Okay. If uzazi ukuthi unenkinga ngade review ublacklistiwe unama red flags inbox guys again. And ubani hello Andile unjani? Uyaphila Andile? Njani kodwa mama yazi njalo uma ngikubona ay guys niyathanda ukushelana. Lishelana ngisho isidingo singekho. Asekho isidingo sokushela kodwa mina ngiyashela. Guys. Ngiyashela like ngiyashela. Angeke ngikwazi ukuthatha ama-calls and guys. Ngiyabona ukuthi khona umuntu ofuna ngithathe o-acceptile la no angeke ngizokwazi. Okay, ngizothatha mase ngisendlini sengifikile endlini. Angikazi uma ngena data ukuthi ngizokwenza njani. Kodwa ofuna inamba yami ayithatha noma ubani guys. Ithatha umuntu ofuna ngimcheckele i-credit record yakhe ofuna ukusizakala ukuthi aphume ka-Date Review. So it's 072 484 3444. Inamba yami ka-WhatsApp leyo. If ukhona umuntu odinga inamba yami for WhatsApp. Okay. Opinion. And please guys, masinginike inamba zenu lapha ku-inbox. Cela ninginike inamba. Hello Senzo. Cela ninginike inamba zama-calls guys. Yes. Anginendaba nokuthi ngiwasaphe nani. Kodwa please ninginike inamba zama-calls. Inamba yami wema-minutes ithathwa umuntu odinga usizo like umuntu
elishayinayo. Ithathwa umuntu ofuna ngimfonele ngimcheckele ukuthi kwenzakala ngaphansi kwegama lakhe. Ithathwa umuntu okade etreview, umuntu oblacklistiwe. Okay. Ithathwa umuntu oblacklistiwe, okay, ofuna ukuthi ngimcheckele i-credit record yakhe ukuthi ihamba kanjani. Yes. So, uma udinga ngempela inamba yami uzongi-inbox ukwazi ukuthi ngikucheckele then sikwazi ukusiza uma ukuthi khona inkinga khona. Okay. Yes, ngidila nazo lezo zinto lezo. Ngidila nazo. Ngeke ngikwazi ukuyimemeza la, ungakhona ukungibhalela yakho ngikwazi ukuthi ku-WhatsApp ngayo. Ngikwazi ukuthi ngiku-WhatsApp ngayo leyo number leyo. Ungibhalele yona ku-inbox ngakwazi. Okay, ngizokucheckela khona manje. Ngicela ukuthi ungibhalele inamba yakho yaka ku-inbox. Ungibhalele inamba yakho inbox khona sizokwazi ukuthi sikhulume khona. Okay. Njengamanje ungibhalele njengamanje. Noma ungayithatha yami ithi no, uzothini? Kuma ku-inbox wakho manje ngingakavali uTikTok wami. Cela ungibhalele inamba yakho yama-calls eya-WhatsApp. Zibo ngiyazi ukuthi niyama-calls eya-WhatsApp. Ngibhalele inamba eziwu-2 eyama-calls eka-WhatsApp ngizokwazi ukuthi ngikuthole kuyona. Okay. Hello. Thank you, Mpendelo. Thank you so much. Athi ngibuthi inamba yami. Nakhona yini isi? Ngithi ngicela ungibhalela eyakho. Ungibhalele eyakho. Eyama-calls nika-WhatsApp. Ungibhalela eyakho inamba. Siyami ma-minutes. Ungibhalela inamba yakho. Okay, thank you. Then ngizokwazi ukuthi ngi-inbox. I will inbox you then. Ngikwazi ukuthi ngikucheckele. Oh, okay, anginankinga. It's fine, anginankinga then. Hello. Uzokwazi ukuthi ngikuwhatsapp again and then ngikufonele. Yabanda kaze Thekwini namhlanje. Yabanda. Yabanda. Okay, it's fine, anginankinga. Hi. Ubanda usebenza kuphi neThekwini mama? Ngise 21 Zumasha House. Ngise 21 Ezayimash House. Ezayimash House ngisebenza khona lapho. Athi ngihleka nje thanda. Ngazi nje kwenzakalani. Athi ngihleka nje seyinwele. Yabona? Aba? Athi ngihleka nje seyinwele. Kuthi ngiyikhiphe ngililahle lapha. Ngiyazama ukuyenzela rice kodwa yenze. Hello, Duman. Ngigazini. Awuvumela ukuthi ngihlale isikhathi eside ku-live wami. Ngizoba live nini. Ngizoba live ngoba live wami. Sibani Mthemba sekhaya uyaphila kodwa? Yes, I do. If umuntu engathembi ukubona abantu abaningi sometimes bangibasiza abanye babo abathembi. So abanye babe becela ukuthi masiqeda ukubasayinisa ama-documents ngikwazi ukuthi ngihlangane nabo ngibabone. Yabo bazi ukuthi basizwa umuntu okanjani. Yabo bazi ukuthi ubani lo osuke basiza. So sometimes i-meetup umuntu mayefuna ukuthi kuhlangane nami angibone it's fine. Ngeke ngimvumele ngithi okay it's fine was because uyafuna ukuhlangana nami. So i-meetup ngiyayithatha if umuntu efuna ukungibona but ngisasemsebenzini ukuthi umuntu eze la emsebenzini azongibona lapho. Yabo
abone nekhampani asizakala kuyona. Okay. Yeah. Into kanjalo guys. It's a clearance company, Sandra. It's a clearance company. This is about negative listing. Maybe let me say you're blacklisted or you have debt review. So success say negative listing. Before sending the local, we do a free credit check just to see when you cloud decline account. Then sick analyze your credit reports. Then squares okay. I hope guys will understand. And more doing to see the results in a long kinga inbox. Oh yeah, I'll pop in here easily. Can you check up? Okay, it's fine if you check here. Can you give me your number just for calls? In number yama calls. Only number yama calls Sandra. And hello. Inamba yakho ama-calls nika WhatsApp. Ngicheckele ukuthi kuhamba kanjani wena ngaphansi kwegama lakho. Angeke ngize ngiwathathe guys laba oba lapha. Angeke ngize ngikhona uku-accept guys. Ngisemsebenzini. Angeke ngikhona uku-accept lokuzaneni. Angeke ngikhona uku-accept wait, what do you call this thing? Ngiyabona la ngini-acceptile ngeke ngikhona ukwathatha because ngisemsebenzini. I can't talk emsebenzini like because ngizoba umsindo and stuff like that. Bese ngiyavala life yami sesiphilile isikhathi sami live. Wena Sandra ungibhalele ku-inbox unginamba yakho yama-calls ukuze siwazi isikhuluma. Okay, if ngempela uyafuna ukuthi check-e. No, Maminity, no. Guys, ukuthi ngiyasebenza kusho ukuthi anginawo umuntu nginawo umuntu. Okay. So ngisiza abantu abanama negative listing. So wena masufuna ushana mithathu ukuthi nje. Sibonane nje ngoba nakufuna ukwenza into zakho angiyenzi leyo nto guys, angiyenzi. Angwenza ama meetup ama dates nje cha. Ngokumsebenzi phela. That is why ngithi umuntu akazonghlaka azongibona la msebenzi. Ngibhalela ku-inbox Sandra. Nginika inamba yakho yama-calls. Ngibhalela ku-inbox unginika inamba yakho yama-calls. Engizokwazi ukufonela kuyona. Give me your number. Hey, bye. Bye. Opposite, ukhala lisit. Bangishiya kanje wena unginbox ke wena Sandra. So when the application is submitted, Sandra.
Sandra, Hello. nginika inamba yakho yama-calls. Hayi la, ungibhalele ku-inbox. Bese ngikubhayele ku-inbox, so please check it for me, please. Yezwana. Ungibhalele ku-inbox inamba yakho. Sengiyawuvala live guys. Sengiyawuvala live.